Amacala amathonga amele abasaphilayo. Insili abaphansi imele ukukhucululwa abasaphefumulayo. Imiphumela yezenzo zabadala imele ukuphumela abasazalwayo. Nabazali esabazilela mhla bezala babazi bebabaza njalo ngey'nkinga ey'semndenini besho nokusho ukuthi ziyonqotshwa yithuna engathi ayinqobekile ekuthini esaphilayo sisaphila. Amacala amathonga amele abasaphilayo. Ngithola kanzima zonke izono zamadlozi zizinze kumina kube ngiyazenzela ngabe ngizinika abakwethu ngisaphila. Kodwa kusho ukuthi kwaqokwa mina njengomzukulu oqotho ubuqili babo babona ngizokwazi ukuqina ngibubekezelele. Amacala amathonga amele abasaphilayo. Ngizalwa inkabi iphatha sibhamu elaziwayo. Imambane ebidumile ishiya imizi yabantu idumele. Namhlanje siyazingela kuthiwa njengembewu yakho umuncu begazi lakho bengeke ngabushiyi. Amacala akhe kumele siwathwalile. Amacala amathonga amele abasaphilayo. Nokhokho nesalukwazi sesimganile kuthiwa babegangile. Imizi yabantu bengayizwile ngemithi belo beyizamile. Laluma uhlanga bagadlana bodwa egcekeni yaphuma imiphefumulo. Sekuthiwa lawo macala kumele athwale yithina. Igazi lachitheka ligezwe yithina. Amacala amathonga amele abasaphilayo.